Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi usubscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Mina-ke nginokuphupha imali egqitshiwe, okanye nje igolide okanye umcebo kugqitshiwe ngaphansi. Ngabe-ke lokho kusho ukuthini? Uthole ugqitshiwe ngaphansi komhlabathi. Akuhle neze-ke lokho kubika ibhadi, kubika nje into embi ngoba siyazi ukuthi-ke umhlaba umbelwa abafileyo ngaphansi. So ngisho kuthiwa uhlangana uyaphupha, uyahamba, uyagubha, uthola imali, lokho kusuke kungekuhle, kusuke kuyibhadi. Kungenzeka uhlangabezane nezinto ezimbi empilweni yakho. Ngiyathemba ukuthi uphendulekile. Uma unombuzo buza kwi-comment, sobe sesikwenzela-ke eyakho ividiyo ukuthi ichaze ukuthini. Usicele inamba ya-WhatsApp-ke lapha ku-TikTok, inbox ozosibuza kuyona njalo ekuseni uma unombuzo. Ningakhohlwa uku-subscribe-a.